Ya bafowethu, jabule kakhulu namhlanje mangingena kuFacebook. Ngibona into ibani ipost ukuthi isizathu esenza ukuthi iLembe wambambe mbimbombu iLembe ngaze ngithola impama mbe not iLebe. Right. Isizathu esenza ukuthi iLembe lesibili likhiphe isingili track ukuthi kade lifuna ukubonisa udonodono ukuthi yini 1 million viewers ngosuku. Kuhle kakhulu makunjalo. Kuhle kakhulu. Umdlalo omuhle mawuqhubeke. Ngicabanga ukuthi nezwe liyabona ukuthi into yomuntu. Noma kunjalo noma ungasiphoqa ukuthi sihambe siyoviewa ingoma yakho le ephumile inkani. Kodwa abantu bayazi ingoma abayifunayo. Vele sizoya ngobuningi siyoview ingoma yakho silalele. Kodwa abantu bayazi into abayifunayo. Abantu. You understand? Kusizani sizwe ukuthi iyabheda. Sizana ukuthi ingoma yakho wena sizwe ukuthi iyabheda. Phela ukuyiviewa kusho khona ukuthi izwile angithi. Sesizwile iyabheda ke. Thini ngalokho wena? Emcimbini yonke abantu bakhalela iParis. Ngambulali man. Shiya umsila kuphela. Abantu bakhalela iParis. Yabo. Emcimbini ngoba sebeyizwile into ekhiphile wasilalelisa inkani kodwa siyazi into esiyifunayo ukuthina. Kodwa nabo futhi abantu abanalo iqiniso. Yazi abalandeli sometimes bayabaqhatha abantu. Bayabaqhatha abantu. Lo mfana lo amanqele wafika wakhipha ngoJuni ialbum. Asizwa le album Chwebu. Babheka le abantu bu. Asizwa le album Chwebu. Babheka le abantu badonosa. Waphinda umanqele futhi uqhubeka. Njengamanje umanqele useyisilomo futhi. Kini. Sakhuluma thina sizinsizwa. Chwebu phungalenja. Chwebu iphi yakho ialbum? Ikhona online. Ya, sihloko sithi iwewe azodwa abantu. Yayibona nto? Iwewe phungalenja. Ya. La udownloada khona noma ikuphi. Ngisho phansi kombhedo uzoyithola. Ningangidakela mina. Ya. Igama lami uPhungalenja. Niye la kuFacebook Phungalenja ngqo. Phungalenja TV. Ku-Facebook Phungalenja ngqo. Ku-TikTok Phungalenja ngqo. Ku-YouTube Phungalenja TV. Yes. Subscribe lapha ni follow la ni follow khona. Manje ngafuni niyeke.